Athi hayi, u-Rap God ke lona. Asihamba nama-artist aseMzansi. Rap God, Nasty, MT, Lasty, Duncan, Zakwe, Big Zulu. Asiyabathatha ke manje. 180 bars. Sure, Rap God. Awuthi ngithatha ipeni nephepha, ngenze fast, ngivula indlela. Ngiyazi umdala uzongehlela, zonke ifisa uzongifezela. Ngibonga uNkulunkulu nge-life yami ungikhanyisela. Manje i-rap iphila kimi ngumjuluko nenyembezi. Bhala kugcwala ipheji, kusekuhle solo sibamba ipeni. Manje siyabangena ke bafana, ngcono nivula igate. Bafasa ikatari masezirepha, nizodlala ama-strings. Thembu Nasty C ngoba nguye ophethe u-strings and blings. Thembu MT ngoba nguye ophethe i-Durban Traps. Thembu Duncan no-Lasty on Ring of Lies. Manje siyabangena ke bafana, ngcono kubuya umbambo. Sako no-Duncan abangifakayo kasi rap, kanu-MT no-Nasty abangifakayo ka-hip hop. Bhala kuphela ibhuku njengosikuva efuna ibukubuku. Sikuva umisa ithuba uma sarepha ngoba ususa inhlungu. Sikufa maguluva nakukufa siyaguluva, nasebusuku siyaguluva ingoba insimbi yakuchuka. Dlala itsikitsiki mase sifuna ukudala isiphithiphithi, sidlala ipikipiki mase sifuna ukudala isiphithiphithi. UDuncan noLast abasidlalela itsikitsiki, kani u-MT the Hustler odlalela ipikipiki. Sibonga umculo wenu ngoba manje sesiyapopa. Mrepo lodumile nasekasi ngimiposa. Bangibisa ngel-28, ngiblome ekasi, ngifake i-all-star. Bangibisa ngel-26, imobhayisa.